Siyabonga ATM. Ngijabulise kwengane moyo ogcwele iqala lephala lenkantolo. Thank you ATM. Danko. Amandla kuleyo ndawo. Ngiyazi inkosi yami, moyo ogcwele. Ngoba sizalwa nabanye isikhule nabanye sife nabanye. Ngiyazi ukuthi kuzoba khona inkosi yami labo abambalwa abazothi imali ephala bengasiyona imali estate. Guys, nivumelana ukudungwa iTV neRadio indaba zakhona. Nivumelane. Bengasiyona imali yestate, imali eRamaphosa. Okay, sharp. Ake sithi yakhe. Ingenephi ngoba mangakufika with international currency eSouth Africa awuvumelekile ukungena nemali engaphezulu kwa 25,000 rands mangabe siconvertiwe yaziswa la kuma rand ethu 25,000 awuvumeleke nawo. So ingenephi lama million? Kuthiwa kwenkomo. Okay, sharp. Upresident ke ushuthi thina siyisa igig yakhe siyisa ihustle yakhe. Phela ngazi ukuthi upresident mangabe sekuyipresident izinto zamabhizinisi akhe ngenxa ye conflict of interest kumele ukuthi ayidedele uyobuya ayibona maseqedile. Mangabe sewupresident nje ufuna kubheke thina laba. Hayi mina ngiyabonga ATM. Ngiyabonga lobulungiswa, ngiyabonga ufuqu nogqozi ukuthi nilwe kusinize niphumelele. Ngibonga ukuthi njengamanje iphala nayo libona usuku la enkantolo. Ngiyazi ukuthi amajaji angaphansi kweDA nayo uphala himself. Kodwa ngifuna ngizwe nje ukuthi bayophendula bethini. Selifuna nje ukuzwa ukuthi bayophendula bethini. Uzothiwa leli cala ngeke lize livezwe, ngeke lize lipublicizwe. Uzozwa. Kodwa kube bekuthiwa lamadola lamadola amangaka nalamapula abetholakala ngaphansi kwabatrans kwaZuma, ukube lamadola nalamapula abetholakala ngaphansi kwesofa kaZuma bekuyoshuba. Uzungibeze kuba usathane konoyimpondo ke afakwe impondo. Ngoba uZuma lo isono sakho kuthanda thina. Isono sakho kuvikela thina, isono sakho kulwela thina, isono sakho kuthanda abantu bakhe. Inkinga kaZuma la ikhona. Hayi mfana ngijabula ngifuna ukuthini. Yabo ngithemba bengizwa hawu ngathi president Vuyo ngathi ngiyakuthanda wena. Hayi wena man. Yazi mfethu mfethu uVuyo uphela komuntu welo engimfisela into enhle yodwa. Beleqembu lakhe ngoba baba mmele abantu abamnyama balimele iqiniso. UVuyo mfethu ngisho eseParliament ekhuluma uyazi ukuthi sakhuluma indoda ke manje. Into enomgogodla, into ekwazi ukumela indaba zayo. Uyezwa manje? Hayi no mina ngiyabonga. Ngiyabonga Vuyo, ngiyabonga nethimba lakho, ngiyabonga neqembu lakho. Muhle umsebenzi enwenzile, niqhubeke niwenze. Ngiyabonga nje ukuthi nimele umuntu omnyama. Hey, Nkosi yami, hawu ngiyabonga. Hawu. Konini sikhuluma indaba ephala. Beqhamuke Nkosi yami. Moyo ongcwele baqhamuke Jehova. Hawu baqhamuke moya olungileyo, hawu moya wezulu. Baqhamuke bethi akusiyo imali yestates. Unlike imali yamaguda. Ngoba kodwa phela kumele kube nebalance. Yabona mase sengifuna ukubaxolela abantu abasebengafuna ukusebenzisa umqondo. Ngiyaye ngithi kumele kube nebalance. Kumele kube khona abangayisebenzisa umqondo, kumele kube khona abayisebenzisayo. Kumele kube khona aba-unethical, kumele kube khona abaphila ngama-ethics. Kumele kube khona abanganama-value, kumele kube khona abanama-values. And laba abanama-values bambalwa. That is why thina silapha kwi-grassroots we need to really have values and try to instill values even ey'nganeni zethu, because lo mhlaba esiphila kuwona njengamanje sikwazi ukushintsha. There's just no way. We cannot allow injustice ukuthi iqhubeke yenzeke without us saying a word. Asikwazi ukuthula ngathi asikho. Asikwazi ukuthula ngathi asikho. Asikwazi ukuthula ngathi asikho sibona kuyonakala.
Njengamanje ngoba sisukumile sagijima sazoba umkhonto, asigijimi ngoba nakho sishoda ngezinto esingazenza, sibhorekile. Ngeke sikwazi ukushiya ingane zethu kulomhlaba nje. And also uyedwa uZuma akekho omunye. Hayi, umuntu nje osafuna ukuma. Ame nayo yonke le nonsense eyenziwa yilapha. Yonke. Hayi angimhloniphi. I lose respect same time mangabe ufuna ukudefenda umbhedo owenziwa ilamaqembu aselombimbi against umuntu omnyama. Angakakholwa namhlanje ukuthi khona abantu abafuna ukudefenda umbhedo nje. Ngivele ngibone ukuthi kambe vele akumele ukuthi kuhlakaniphe wonke umuntu emhlabeni. Khona phela kumele ukuthi bazobalansisa. Kodwa manje uzwe ngazuthi the scales are not balancing. Uzwe ngathi laba abacabanga kafishane baningi kakhulu. Laba abacabangayo bambalwa. Futhi laba abangacabangi barulwa laba abacabangayo aba 1% abacabanga against laba abacabanga okuhle for isizwe sethu. There's 1% ocabangayo ohlalayo ojulayo. Kodwa ujulela zonke izinto ezimbi. Kube khona laba nje abangacabanga abafidwayo. Bese kuzoba khona laba abacabangayo kodwa for whatever reason amandla awafuni ukuza ngakubona ukuthi bakwazi ukuthi baqondise igwegwe. Ziyadinga lezi igwegwe ukuthi iqondiswe eSouth Africa, mfuna ukudlala ngawo. ESouth Africa igwegwe mayiqonde guys. Ramaphosa akahambele enkantolo, hayi icala lakhe siyolithamela abahlali. Hayi siyolithamela. Ngifuna ukuzwa ukuthi bazothini. Angakafuni ukwazi ukuthi imali iqhamukapi eyani. Angakafuni ukuthi si-trace the paper trail. Ngisabuza nje ukuthi kanjani. uSARS wathula wathini? uReserve Bank wathula wathini? Kanjani? Kodwa khona amadola ahlala phansi kompethe. Mangase kuthiwa la madola bengaphansi kompethe kaZuma bebe kanjani? Awuzibuze wena ozondo uZuma ukuthi namadola ukuba betholakala ngaphansi kompethe kwaZuma, ukuba betholakala ekwasofa bakwaZuma, engabe kunjani namhlanje? Ngabe kunjani namhlanje? Ngabe niyasho ukuthi hayi akusiwona abe-state abaZuma? Indaba nikhethe iphele emasini nini? Niyakhetha. Nina ijustice mayithandwa yini? Nifuna nini ukuthi ubulungiswa benziwe mangabe kuvuma nini? Buka nje iDA ikade ithi yalivula icala lephalaphala. Nini wavuma lento yokushisa ababekade bephikisana ngayo laphelele emoyeni. Ngoba icala lephalaphala guys icala whether you like it or not. Liyafana nje nelaseMarikana. Hayi shame siphethe usathana oqala ukugcina. Anywho, mina ngithi siyabonga ATF.